Ukuthi makushona umuntu kabuhlungu ekhaya engagulanga asamukeleki leso simo kuba nzima kakhulu, angiphathi kumama wakhe osuke emzala. Kuba lukhuni ingakho nje lento yokubulala singazi singayiqeda kanjani. Suzulisha ingoma yalemithi ukuthi sisukele emakhasi yale eGoli siyovuzama impilo kodwa sifike sibulana sodwa mkhaya kwenze njani. Mhlawumbe abantu abaningi abayinaki leya ngoma umlayezo wayo, kumnandi ukuyidlala nje kuphela. Vele-ke abantu abaningi kufanele zisho, abantu bajwayele ukukhuluma into kodwa bayazi isho ukuthini. Kusasa abajule ngaleya ngoma ukuthi isho ukuthini. So lento yebhama sazi ukuthi singayinqoba kanjani, kodwa-ke angikho ey'bhakeni sekutheni uma ngabe umuntu edlule ngesikhali, ngisayiphinda lento angiqala ukukhuluma ngayo. Kuyingozi uma senimphathisa isikhali uma nemngcwaba, ngoba uthola ukuthi ababulali noma benzi besenze esimbi kunezinto abazenzile for ukuthi bona bey'vikele. Ngale nkathi nimphathisa ummese nithi hamba ubuyele kubona, nkathi nimphathisa nimhambisa ney'nhlamvu niyiloya yonke into, nithi asikhale kubona isibhamu. Uma efika ethola ukuthi labantu bayinkinga noma baqinile akwenzeki, kuyahamba uyabuza wenzani, uzoqotha umndeni and umndeni uzokhohlwa ukuthi manje umyekise umyekise umsusi, umlokhuzisa isikhali, umsusa isikhali, umphuca isikhali. Kungapheli ngisho unyaka uthole ukuthi abantu bacupha umuntu wakubo kudume kube nendawo kukwazeke endaweni ukuthi hhayi sizobabona ngomaka abakwenzile. Uthi yeza ngoDisemba into mhlawumbe yenzeke ngoFebruwari sekuphinde kwashaya umuntu wakhona egcekeni. Yini manje isikhathi siyabuya sesingani sesilwa kuyena-ke manje, cause imigilingwane ey'gebengu noma imigilingwane yababulali automatically uma beqeda ukwenza lento ngoba bayayazi ukuthi vele ayilungile, bahamba beye ey'nyangeni beyogeza ithunzi lokubulala umuntu. Ngake ngayikhuluma le video ngathi iy'nyanga ay'gezi ukuthi ziqede icala, zigeza ukuthi usibanibani ungakwazi ukumbona, ungathuki, ungathi umulela ukuthi nangu usibanibani, nangu ubani, ngoba manje kuzoba umaka uma ngabe kuwukuthi umndeni wakhona umsebenzile. So kuyingozi-ke lento yokuthi umuntu nimphathise isikhali, ngoba mese efikana ney'nkinga ey'ningi uyabuza oshaya bani, uzoshaya abantu emndenini and sekunzima nokumenzela imicimbi lowo muntu. Kuphela unyaka qala omunye akusakhona, uma mhlawumbe ubaba kuleyo khaya anisakhona nokumenzela imicimbi ukubuyisa njengomuntu onjani, oganiwe, ononkosikazi. Anisakwazi nokubulala inkomo nithi isihlangu sakhe niphinde nithi nimenzela umcimbi wokubuyisa nimphathise isikhali. Siyazi ubuhlungu bemndeni ukuze ubuqede, kunzima, kodwa abantu abazame le nto ukuthi mhlawumbe beyikayela amaviki uma ukuthi bayenza, ngoba ilikhulu le nto. Ngokomthetho futhi abe nje bayiyeka simple lento yokuphathisa umuntu iy'khali, ngoba yenza ukhondelo olubi emndenini. Kusasa umuntu uzothi umndeni usiyawugiqa manje kuthiwa hhayi waphathiswa isikhali ehamba. Lento yokuphathisa abantu namanje ngisalokhu ngihlangana nawo kaningi, kuyinkinga kusasa and ukwazi ukumenzela imicimbi yakhe lowo muntu ekubeni nibe nimphathisa isikhali. Ngiyazi-ke baningi ngoba bachaze bazobona sebesithintele video sebechaza, baningi kakhulu manje abantu abangosolwazi, baningi ngale ndlela eyisimangaliso, gcine ngasazi mina. Baningi kakhulu manje osolwazi, hhayi lento ayishiwo uMpukahlongwane ngiyayibona-ke makethi ziningi iy'phukuphuku ey'khona and hhayi ngoba kuwukuthi ngampela uMpukahlongwane wayidelela, wayikhuluma into esuke eseyibonile. Ngoba uzokhuluma into oyizwayo ungenalo ulwazi layo bese uba nenkinga, yabo. So-ke ngisekuthenini-ke ngiyazi baningi ngoba chazile ngasashaya nomunye uma ngapha kwelakithi, uzofica sebechaza hhayi umuntu akanankinga uma ephathisa isikhali futhi akukho lapho kuthiwa khona uyaphuca, ngoba sithi sikhuluma izinto besithinta amavidiyo ukuthi bekhuluma ezinye izinto. Kulungile-ke, ilungelo lakho ukuthi umuntu akhulume into ayithandayo efonini. Mina ngisekuthenini la angizeli ukuzoqophisana nabantu, ngizofundisa abantu ngibafake ini isikole and angibambe muntu. So ngeke ngwabona-ke amanye amavidiyo athi hhayi lo mfana udukisa abantu ontoni, nala ko-Facebook uthi mhlawumbe bangiphostile bethi ngidukisa abantu. Kulungile phela bedukisa abantu, uma nithi umlando kanawo ngeke uze ube khona, ayikho ingane yakomalume. Lezi ngane zonke ezala yakomalume ey'funa amadlozi akhona ayihambe ziye emakubo. Ngizobe ngibe kanje ngibuka ngilokhuza ngiseka umkhanya mina ngibuka ekugcineni kunakho konke ukuthi ubani kahle sokhuluma into ekuphilisa neyiyona nala bantu abathi umuntu ozalwa uyise wakubo kwesende la azalwa khona. Yabona uma ngabe leyo nto niyikholwa abahambe beyibuyele emakubo. Nani nekuthiwa nifuna lo malume ningavumi, hlalani lapho la benihlele khona, sizobona egcina ukuthi ubani odukisa izwe nomuntu otshela iqiniso. Ngoba egcina akekho umuntu engembambe ngenkani la kwi-page lami and mina ngenza i-content. Isikole lesi akuyona i-content, ingakho ngihambela ngisho imizi yabantu ngiyobasiza abantu ngento ey'balulekile ey'thinta izinto ey'njani ezibucayi. Angenzi i-content la, angicontenti mina, alidlali la, kuyona umdlalo lo. So ngiyazi ufica bachaziswe baningi la
and le nto ihamba igcina singidina kuqala kusasa ngoba angcono umuntu uma ezositintshela akhulume ngendlela ngombono wakhe kodwa mase ngantshela ngiduka isizwe. So babona abaningi ngoba chazile ngale video hayi anankinga umuntu mephatha isikhali ayikho into kufanele ephuce faka abantu ehlathini because abantu banendaba netrend nefollowing. I don't care about itrend mina nefollowing. Ifollowing ayingisiza ngalutho ayingondli. Ayikho into engisiza ngefollowing. Ifollowing ayingisiza ayingisebenzele ngalutho. Angina business engilenzayo ngefollowing. So nje angikwazi ukuthi isikhathi sami ngoba ngicabangela abantu cabangale imndeni esuyingenabani mina mangisuke ngenza ivideo ngoba ngiyazi baningi abantu abaphila kunezingane abangasekho omkhulu abangasekho gogo engazi ukuthi izothatha ini exube nani angenzeli khona ubonile ngosiyazi qhubekani bengosiyazi ungamphathisi umuntu wakini esikhali ngoba mese ninga noma manje nimphathisile yenza le ndlela uthi lo muntu lo niyamphuca ngoba manje ngamphuca ngizobulala umndeni awuqeda uthi nibe nenkinga kusasa. Yabonga ethuba.